Ngibingelele bantu bakithi. Namuhla ngizonichazela ngale mask engigqokile. Lena imask ya King Tutankhamun. Le mask le abelungu i-original yayo bayitshontsha bahamba nayo eBritain. Labo belungu laba bayitshontshayo ayiphelanga insuku eziwu-30 besaphila. Balanda nososayensi bazama uku-investigate nayo lo sosayensi kwafa umshini wakhe naye ayiphelanga inyanga esaphila yagcina isibekwe emuseum waseBritain. Lezi zinto eziwubufakazi ukuthi mina ngibuya khona ekhemesi. Nazi ezinye izinto zakhona eziwubufakazi ukuthi ngibuya khona ekhemesi. Ngabuya nenqwaba yezinto ngiphisana ngazo ngipha abantu amagesi. Okunye ubufakazi bazo zonke lezi zinto lezi ukuthi ngibuya khona ekhemesi. Uma sikhuluma ngomlando wasekhemesi sikhuluma ngomlando wokhokho bethu. Singezwa ngabelungu besitshela umlando bethatha ubaba Ngoni besitshela ukuthi igama lakhe usine ubani beshintsha bethi uNameri. Ngoba wonke umlando uma uzofunda ngesingisi uthola kuthiwa khona oNameri khona oMenes. Kanti uNameri or Menes kahle kahle kusho bani? Ubaba Ngoni. Njengoba thina sithi ngabangoni siyazazi ukuthi umlando wethu usukela kubaba Ngoni. Phezulu ekhemesi lapho base bathi bona sekuse-Egypt. Umlando wethu lapha kahle kahle lekhemesi khemesi nalo lisuka kuphi? Lisuka kwaMuthu. Kemet kwaMuthu ngoba singabantu singabakantu. Umlando wethu kumele singabantu. Njengoba ngibona ngigqoke kanje ngigqoke wona ama-symbol ethu thina bantu. Lolu uphawu lukaMlenze munye. Ithongela ngele wonke amathongo. Lolu uphawu lwethu thina njengalabantu abamnyama. Okuyomele hambe abantu befunde ngalo. Zonke lezi zinto abaningi bathi cha siyakuza ukushola konke ngathi iqiniso kodwa lezi zinto egqokile uyithatha. Qalani emuva nibele kubaba uCredo Musa niyofunda incwadi zakhe nibuke ama-video akhe senzobe ngiya-understanda kangcono ngami ukuthi why ngigqoke kanje why ngibena lezi zinto. Yingobani ngihamba enyaweni zokhokho bethu. Ngiyabonga abantu bakithi.